Sanibonani. Ngithe angilikhulume lolu daba ngoba njengabalaphi bendabuko sesizithola sesehlelwe isithunzi. Ngithi angizochaza ukuthi thina singabelaphi asiwona ama-magicians. Asikwazi ukwenza imilingo. Ngakho yekani ukuhambe nisikhuluma ukuthi kunezinto esingakwazi ukunisiza ngazo. Kulaba abathi siyahluleka ukubanika imithi ezobatholela imisebenzi. Ngithi angicacise ukuthi asibona abenzi bemlingo. Ngakho ngicela niyeke ukuhamba nisikhuluma kabi ngoba uyazwela kuthina uma nisuke nisikhuluma nithi siyahluleka ukwelapha, siyahluleka ukunika imithi. Kulabo abafika kuthina bezofuna imithi yemisebenzi. Ngithi angicacise nje namhlanje ukuthi asinawo. Into eyenza singabi nawo umuthi womsebenzi ingoba umsebenzi awukho. Manje uma uza kuthina uzofuna umuthi womsebenzi uyafana nje nomuntu oyofuna ama-ayisi ogwadule. Ngoba njobe ingekho nje imisebenzi eSouth Africa kusho ukuthi nithi thina asenze njani. Mase sikunikile lo msebenzi utholephi ungekho wona. Thina siziphuvile kunina ukuthi siyanisiza kodwa angeke senze imilingo. Ungababuza nje baningi sibanikile imithi, baningi sibasizile. Besibanika size sibanike ngisho imithi yama-blesser. Kodwa ke njengamanje othi uzofuna umuthi we-blesser uthi uzoyitholaphi? Uthi uzolitholaphi i-blesser ngoba namancane besesele seniwashisela iy'tolo awanamali. Ngakho-ke ngithi mina yekani ukuza kuthina nizofuna imithi yezinto ezingeke zize zenzeke. Mina enifuna imisebenzi, nani enifuna ama-blesser, funani ama-magicians noma nikhulume nabaphathi benu bavule amathuba azokwenza lezi zinto zibe khona. Ngoba ngeke phela manje thina sihlale simele ukuthi siyadeleleka kuthiwa sihlulwa imithi yemisebenzi. Bese kulabo akade besikhuluma bethi asinayo ngisho imithi yokusiza abantu abaxakekile. Angicaciseke ukuthi abanye bethu basebenza ngezimfene. Ngakho-ke labo abasebenza ngezimfene ibona abanale mithi yokwenza izinto zobubi nezinto eziphikisana nomthetho. Ngibakhulumeleke nabo ngoba siyazi ukuthi sibhekene nesifo sokhuvethe. Nezimfene nazo zinayo inkinga yokuthi ziyayithola indaba yekhuvethe. Akekho kowacabanga ukuthi fanele akhele imfene ama-mask futhi njoba sekuphume nemijovo akekho osashila ukuthi zona imfene zizojova nini ngoba akekho umuntu ozonikela ngemfene yakhe ukuthi iyosebenza ekubeni isimo sibheda ngaphandle. Akulula-ke ukuyithola nemfene. So ngiyabakhulumela ozakwethu abasebenza ngendaba yemfene ukuthi ningabaqini nabo baxakekile. Ngiyacela-ke siphathane kahle, siphathane ngokuhloniphana. Ningaphinde nizosihlupha ngezinto esinganazo. Nofunile umuthi wokuthi kuvula utshwala, abuvuliwe utshwala manje, buvuliwe ngoba bukhona kuleli lizwe utshwala. Yingakho sikwazile ukuba nomuthi wokuthi kuvulwe utshwala. Manje uma ngabe senizofuna umuthi womsebenzi, nithi siwuthathephi thina umsebenzi, nathi siyizamela, nathi siyibhatanisela. Hambani niyokhuluma nabantu okuyibona abasesimeni sokuthi bangakwazi ukuvula amathuba omsebenzi. Nihlukane nathi. Hlukanani nathi ngempela ngoba asibona thina onomlingo. Asibona onomlingo asikwazi ukwenza into engekho. Owezulu umuthi sinawo siyamdumisa. Umvusankunzi sinawo. Baningi bangasifakazela. Konke lokho okunye siyakwazi ukwenza kodwa siyekeni ngemithi yomsebenzi. Ayikho yona kuleli izwe imisebenzi. Nithi siyithathephi? Into enginganisiza ngayo ukuthi nina enithi umsebenzi aniwutholi wozani sizonithwasisa. Nina uma ngabe niza kuthina nizokhokhela ukuthwasa kunokuthi nikhokhele imbumbulu zeimali, nikhokhele ema-university ukuthi nithola ama-degree lawe nibuye nihlale nawo futhi emakhaya ningasebenzi. Kanti thina uthi uphuma nje la uyovula indumba yakho uqala usebenza abantu. Ngakho-ke
Spend your money wisely. Wozani sinithwasise nihambe niyosebenza. Hayi lento yenu ukuthi nifike nihambe nithathe imali niyoyikhokha ema-university, niyoyikhokha ema-university bese niza kuthina seniza no-20 rand nizofuna umsebenzi. Ningazodlala ngathi thina. Ningazodlala ngathi. Habe. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.